Chapter 11. Sesifile bazalwane. Yebo. All right. Vele sifunde uverse 32. So like verse 32, sime ku verse 34. Hebrews 11. Like 31. Like 32. 32, yeah. Okay. Kufundeka kanje. Ngisaza kuthini futhi na? Isikhathi kambe siza kungishiya uma ngibalisa ngoGidiyoni, ngoBaraki, ngoSamsoni, noJeftha, noDavide, noSamuel nabaprofeti. Abathi ngokukholwa banqoba imibuso, basebenza ukulunga, bazuza izithembiso, bavimba imilomo yezingonyama, bacima amandla omlilo, baphepha osikweni lwenkemba, baphiwa amandla ebuthakathakeni, baba yiziqhwaga empini, baxosha izimpi zabezizwe. Amen, amen. Now bazalwane ngicela ukubuza. Mhlambe before ngibuze, kunento engifisa siyibuke nje ngencwadi yamaHebrews chapter 11. Hebrews chapter 11 sithola kukhulunywa ngani bazalwane? Ngokholo angisho. Yeah. Kukhulunywa ngani? Ngokholo, ngefaith. Mhlambe let me just pray again ngicela ukuthi ngikhuleke futhi singasithobisa nje amakhanda. Tata unothando olumangalisayo kakhulu. Siyakubulela Nkosi ngegazi likaYesu Kristu elisekhona nangoku lisasebenza ngamandla ukusihlamba sonke Nkosi ezonweni. Siyakubulela Nkosi ngamandla asegazini elithi Nkosi ilizwi lakho ngelo xesha kuyovuleka umthombo endlini kaDavide wokuhlamba izono nokungcola. Siyakubulela Nkosi basonke singahlambeka. Ndiyakucela Nkosi njengoba sifunda ngathi isono singalahlelwa ngamandla Nkosi, ingabikho umuntu ozongena esifundweni aphume Nkosi impilo isafana. Siyakucela Nkosi ezulu kakhulu ngoba siphila Nkosi emaxesheni anzima, amaxesha okugqibela. Sincede Nkosi, sincede kakhulu. Nangoku siyakudinga, asikwazi Nkosi ukuba sithi sesidibene kanje sive Nkosi amazwi abantu noma amazwi omuntu. Sifuna Nkosi amazwi akho. Ndiyacela Nkosi ngoko ungene ngomoya wakho oyingcwele enhliziyweni yami nasengqondweni yami kuthethe wena Nkosi. Please loving Father, siyakudinga kakhulu. Siyakucela nje Nkosi nangetechnology ngathi Nkosi ayikosincede ngayibambe Nkosi ngasiphazamisi ngegama likaYesu Kristu seNazaretha. Amen. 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 Nabazalwane, umbuzo nangu-ke. Bengithe incwadi yamaHebrews yami ikhuluma ngani bazalwane? Singa-unmute nje siphendule. Ngokholo, okay, ngefaith. Now, Hebrews chapter 11 verse 1. uPaul uyasinikeza i-definition ye-faith, siyakhumbula la asichazelayo ukuthi ukholo yini. Athi ukukholwa, athi faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen. Siyabona bazalwane ukuthi ukuqiniseka ngezinto ezithenjwayo. Siyabona lokho, neqiniso ngezinto ezingabonwayo. So ukuthi bazalwane ukukholwa, it is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen. I-definition leyo uPaul uqala ngokuthi asichazele ukuthi yilokho ukukholwa. Kodwa-ke siye sibone mawukuthi uthisha kuyenzeka ukuthi uchaze into kubantu obafundisayo. Mawubona ukuthi cishe abayitholi kahle hle mangisayichaza. Ngokuthi-ke manje mhlambe ngisebenzise isibonelo noma izibonelo, siyabona lento ama-examples ukuze wenze lento icace emqondweni yabo. Nomphostoli uPaul wenza kanjalo. Kuverse 1 usinikeza incazelo ukuthi yini ukholo. Ukusukela kuverse 4 wehle iziyophela ichapter ama-example after example, isibonelo emva kwesibonelo ukuthi ukholo lusebenza kanjani. Usinikeza izimo ezihlukile zabantu babephila ngezikhathi ezihlukile. So ukuthi umuntu othile owayikholwa kwisimo sikanje wenza kanje. Siyabona leyo nto. Isizathu sokuthi asinikeze izimo ezihlukile, uNkulunkulu ufisa sibone nathi ukuthi uma ngaba ngisesimeni esifana nalo muntu, kodwa mina ngenze into ehlukile kunalo muntu
obhalwe la ukuthi yena wayeqhutshwa ukholo kusho ukuthi mina ukholo anginalo siyayizwa lempazalwane so ngamanye amazwi njengoba sifunda manje ngamaqhawe okholo ngibona ngisesimeni esifanayo nesabo kodwa mina ngenze okuhlukile kunalokho abakwenzile okuthiwa bona bakwenze ngokholo kusho ukuthi mina yini engingenayo ukholo now ngicela sibukeke bazalwane ingakho le chapter ibalulekile kakhulu ngiyacabanga ukuthi angiqali futhi ukuyikhuluma le nto ukuthi le chapter ibalulekile ngendlela emangalisayo ngoba yiyo esinikeza ngoba abantu bayaphikisana ngento eziningi ngokholo ukuthi hayi akumele wenze kanjalo kumele wenze kanje kodwa yikho into ehlula isibonelo uthi uNkulunkulu umuntu oyikholwa esiqale sikanje wenza kanje qediwe nje kanjalo mase simele sikanjalo wangenzi kanjalo awukho yabo so uNkulunkulu ke lapho bazalana hayi ukuthi usuke esigxeka usuke uNkulunkulu esifundisa esibonisa ngoba uNkulunkulu ufisa sisinde sonke kodwa masiyitshela siyakholwa singakholwa uNkulunkulu uyabona sisebungozini kakhulu ingakho uNkulunkulu ngothando olujulileyo kakhulu usinikeza lencwadi ukuthi ngikwazi ukuyihlola ukuthi le Nkosi ngoba ngisahluleka nje ongisize and ngiyocela kuyena uNkulunkulu ukholo incwadi yamaRoma iyasho ukuthi uNkulunkulu uyena onikeza umuntu wonke ingxenye ethile yokholwa he gives to every man a measure of faith so ukholo siluthola kuNkulunkulu isipho esivela kuNkulunkulu so mase ngizibona akumele ngibe defensive ngiphikise yabo into emele ngiyenze ngiye emadolweni ngicele ngithi Nkosi engahlulwa yilutho inhliziyo yami ayikholwa ngisize ngikholwa siyabona nibazalwane and angeke ulahleke usenza kanjalo ngeke now cela ukubuza ke futhi la ku verse 34 makuthiwa ngokholo la mawuqala nje verse 34 ukhuluma ngabantu ngingathini abacima umlilo ngokholo noma ibeka kanjani ke sengikhohlile kodwa uthi nje umlilo wahluleka masicabanga ekhuluma ngobani lapha mayikhuluma ngabantu abavimba umlilo Shadrach no Meshach okay ikhuluma ngoShadrach angisayibona bazalwane yize singatshelanga amagama abo siyabona ukuthi ikhuluma ngoShadrach lana kahle kahle amagama abo lawo eSaberu Azariya Hananaya noMishayeli so ikhuluma ngalabo ke bazalwane now ngicela ukubuza ke asiye phezulu kancane ku verse 33 lesiqeshana sokugcina lapha ku verse 33 ethi kunabantu abavimba imilomo yezibonyama masicabanga ngikhuluma ngoba lapha bazalwane Daniel ikhuluma ngobani ngoDaniel siyabona bazalwane Daniel ile chapter ke esiyibuka namhlanje uNkulunkulu le ndaba uyifakile la kwincwadi yamaHebrew chapter 11 ukuze thina sihambe siyofunda ukuthi kwakusenzakalani ngesikhathi uDaniel aze avimbe imilomo yezibonyama ukuthi uvimbe imilomo yezibonyama ngokholo wayibeka isimo esikanjani siyabona leyo nto bese sibona ukuthi nathi uma ngaba sibeke isimo esikanje kodwa sangenza njengoDaniel enzile kumele sazi ukuthi lapho ukholo lethu bazalwane aluka sinakhona na ngicela ukuyisho lento singakayi kuyobuka bazalwane isimo sikaDaniel ukholo kumKristu luyinto yonke ngoba lithi iBhayibheli mawufunda kwabase-Efesi chapter 2 verse 8 mangisho nje nge-English ithi for by grace are you saved through faith siyabona lento bazalwane so ukuthi sisindiswa ngomusa ngokokholo so into esisindiswa ngayo ukholo ngoba umusa lo kaNkulunkulu ukuthi asiwuthola ngani ngokukholwa so without ukukholwa asisindanga ngesesinde bazalwane kanjani ngoba uNkulunkulu into ayibekile ezweni lakhe akayiphikisi futhi kwakule ncwadi esiyifundayo emaHebrew chapter 11 ku verse 6 iyasho ukuthi ngaphandle kokholo awunako ukumthokozisa uNkulunkulu seyibona lento bazalwane even impilo zethu singenza konke esikwenzayo kodwa masingakholwa uNkulunkulu asikwazi ukumthokozisa yazi masikhuluma nje ngalokho ngifikelwa isibonelo sengane ehleli nobaba wayo omdala ubaba ohlakaniphile kakhulu
kodwa izinto ayikhulumayo azifani nezinto ezijwayelekile. Manje maye yala ingane yakhe athi ingane yami yenza kanje, ingane yakhe ithi engeke baba angithembi leli cebo olibekayo uthi ngenze ngalolu hlobo, uthi ngenze ngalolu hlobo. Kuloke nje isimo siqhubeka kanjalo lengane nobaba wayo. Ingane iyasebenza, iyamthengela yonke into ubaba wakhe ayifunayo, futhi ingane iyabuya ekhaya ixoxe nobaba imxoxise, imane imculele nokumculela ubaba, uyabona nje konke nje yenze zonke lezi zinto, kodwa ubaba akajabulile. Ingane iyabuza ukuthi baba ngikuthengela yonke into, ngiyakunikeza imali, futhi ngiyaxoxa nawe, futhi ngiyakuculela ngizokuculela, yini baba ungajabulanga kangaka? Baba akhulume ngezwi eliphansi elidabukisayo. Inkinga ngane yami ukuthi awungithembi, inkinga ukuthi awungithembi. Yebo uyazenza zonke ezinye izinto kodwa inkinga ukuthi awungithembi, and leyo nto ingiphatha kabuhlungu kakhulu ukuthi awungithembi. And nakubona uNkulunkulu bazalwane kanjani, umuntu anganikela ngakho, umuntu angacula, abantu bacule bazalwane kuze kukhala abantu enkonzweni. Omnye angakhuleka axoxisane noNkulunkulu, kodwa masingamthembi uNkulunkulu akukho ukumthokozisa uNkulunkulu, awukwazi ukumthokozisa ungamthembi, akwenzeki inhlobo. So indaba yokholo ijule ngendlela emangalisayo bazalwane, and iBhayibheli lonke, asengikhuluma nje iqiniso bazalwane, iBhayibheli lonke inhloso ukusifundisa ukumthemba uNkulunkulu. Inhloso yezwi likaNkulunkulu ukusifundisa ukumthemba uNkulunkulu, ukumthemba uNkulunkulu. Siyezwa bazalwane. Now ngifisa ke siyobuka isimo uDaniel ayithole kusona, njengoba khuluma ngoDaniel owavimba imlomo yengunyana. Siyibona leyo nto ukuthi wayibeka kwisimo esikanjani, so that nathi sikwazi ukubuka ukuthi masikwisimo esifanayo nalesi kungamele senze kanjani uma ukuthi sifuna ukumthokozisa uNkulunkulu. Ngiyathemba bazalwane ukuthi sonke sila siyafisa ukuthini umthokozisa uNkulunkulu, kumele leso kube isifiso somKristu wonke. Ingakho abanye abaKristu bathi eyi mina angifuni ukufunda into eziningi, angifuni ukwazi into eziningi, ngoba mawunolwazi oluningi yilapho ngingathini ekwahluleleni wena ube necala elikhulu. Uyazi bazalwane leyo nto sikiveza ukuthi awufuni ukumthokozisa uNkulunkulu, and kushuthi uNkulunkulu awumthandi, ngoba asike sicabangeni kanje. Wonke umuntu ononkosikazi omthandayo, njengoba manje nginenkosikazi, mangimthanda unkosikazi wami ngeke ngithi angifuni nokuzwa ukuthi yini ayithandayo, ngoba phela mangizwile ukuthi yini ayithandayo nokuthi yini ayifisayo nento angayifisi, yabona manje senginecala ukuthi kumele ngenze lento ayifisayo, kanti nje ngifisa ukuthi ngizenzele ukuthanda kwami ngingabi nacala. Ngaba lo muntu ngiyamthanda? No, kabani ngimthanda. Umuntu omthanda lokuhlala naye uthi oh ngiyafisa ukwazi ukuthi lokhu ukuthanda ukwenza uthanda ukuthi kube kanjani, oh kanje nanje, okay. And then ngenxa yothando uyidele wena wenze lento ezomjabulisa omunye. Iyazwakala bazalwane. So uNkulunkulu masifuna ukumthokozisa uNkulunkulu bazalwane, lithi iBhayibheli uNkulunkulu cannot be mocked. uNkulunkulu angisengilikhohle ngesiZulu kodwa ngesiXhosa ithi uNkulunkulu akabhaqwa. uNkulunkulu cannot be mocked. Ukwazi ukumenza isilimo uNkulunkulu. uNkulunkulu noba ungasho ngomlomo ngiyamthanda uNkulunkulu, sicule sikhale inyembezi, kodwa uNkulunkulu ayibona inhliziyo, ayibona impilo, ayibona inhliziyo, ayibona impilo uNkulunkulu. Sibukeni bazalwane, njengabazalwane sifuna ukuthokozisa uNkulunkulu, esimazi ukuthi uNkulunkulu uthokoza ngokukholwa. Masikholwa uNkulunkulu uyathokoza. Ake sibuke ukuthi isimo uDaniel wayekhona sasinjani. Sinencwadi kaDaniel, Daniel chapter 6. Incwadi kaDaniel chapter 6. Sesifile bazalwane? Yebo. Yebo, siyabonga. Naku-ke bazalwane engifisa mhlambe ukukusho, asifunda yonke i-chapter, but ngifuna nje siyibuke amavesi ambalwa. Kusukela ku-verse 1 siyakhumbula ukuthi ku-chapter 5 ngesikhathi asifundile umbuso wase udlula kwisizwe noma kubabusi baseBhabhiloni. Sekubusa manje umbuso wamaMedi namaPersi. Siyabona leyo bazalwane. And umbusi wakhona, inkosi yakhona eyokuqala kwakunguDarius.
Darius isho kanjalo lapha kwincwadi kaDaniel chapter 5 mayophela nje kuverse 31 ukuthi uDarius wawuthatha umbuso eneminyaka engamashumi ayisithupha nambili 62 siyabo. So waseyimdala uDarius ethatha umbuso wabusa nje iminyaka emibili kuphela. Now mayefika embusweni uDarius into ayifisa ukuyenza ukuthi abe ne-government, abe nombuso ohlelekile, one-order. So lithi iBhayibheli lapha maqala kuverse 1 uya kuverse 5 yasho ukuthi wa-organize-ke wayibusa phezu kwezizwe eziwu-120 countries, hayi cities, countries 120. Sayizona bazalwane, ama-countries wayibusa phezu kwawo. Now bazalwane, mayibusa phezu kwalama-country lana ngendlela wayehlukaniswe ngawo ngaleso sikhathi, into eyenzekalayo ubeka abantu abazobusa above each and every country, abantu abazobusa above kuleyo ndawo leyo esikiwe eyi-country ngaleso sikhathi, and ubeka ama-princes awu-120 abese abeka omongameli abathathu okuyibona abazobusa phezu kwalama-prince la. And then kuthiwa kulaba mongameli abathathu omunye uhambe uDaniel, kuthiwa uDaniel yena wamenza futhi ukuthi abe omkhulu kunabo bonke kulaba mongameli abathathu. So siyayibona i-order yakhe ukuthi kunama-country la awu-120, kunabantu abawu-120 ababekile ukuthi babuse in each and every country, and then kunabantu abathathu okuyibona-ke manje abaphethe laba abawu-120. Then uDaniel kulabantu abathathu naye is one of them, munye wabo uyena ophethe. So kahle kahle umuntu engaphezulu koDaniel lapha nje kulwa mbuso wonke, kulwa mbuso omkhulu ngendlela emangalisayo, umuntu engaphezulu kaDaniel kwakuyinkosi kuphela, umuntu was above uDaniel. Now bazalwane, lento ukuthi yabenza babe nomona kakhulu labanye, and bafisa ukuthola indlela yokuthi uDaniel bambeke icala phambi kwenkosi ukuze uDaniel ahliswe esikhundleni. Kuthiwa bathi befuna ukubuka amaphutha emsebenzini wakhe ukuthi mhlawumbe akukho yini la into imali yombuso. Uyabona nje, ngiyacabanga ukuthi mhlawumbe kwezinye iy'khathi babeze babeka imali eduze kwakhe befisa intshontshe. Ziningi izinto engibuka ukuthi mhlawumbe bazenza, and lithi iBhayibheli abatholanga nelodwa iphutha kuDaniel, kuthiwa ingenacala. Kuthiwa baze basho becasukile bathi uDaniel bazalwane ngeke sithole iphutha kuyena ngaphandle ukuthi simcuphe ngento ephathelene nenkolo yakhe. Siqala lapho kethi ukufunda kuverse 6 la bazalwane sizofunda bemcupha uDaniel. Ake sifundeni from verse 6 sizoma kuverse 11. Kufundeka kanje. Base bebuthana labo mongameli nezikhulu enkosini, basho kanje uyo bathi, mana njalo Nkosi Dariyo, bonke abomongameli bombuso nababusi nezikhulu nabomkhandlu nezinduna balulekene kanye kanye ukuba kumiswe izimiso zenkosi, ukube kumiswe isimiso senkosi, kumenyezelwe isiyalezo esiqinileyo sokuthi yilona lowo ocela isicelo nakumuphi uNkulunkulu noma kumuntu ngezinsuku ezingama-30 kuphela kuwe Nkosi, uyakuphonswa emphandweni wezingonyama. Kalokhu Nkosi, simemezele isiyalezo. Kalokhu Nkosi, simemezele isiyalezo, ulobe umbhalo ukuba ungaguqulwa ngokomthetho wamaMede namaPhesha ongenakuguquka. Ake ngiphinde ngifunde lana. Kalokhu Nkosi, simemezele isiyalezo, ulobe umbhalo ukuba ungaguqulwa ngokomthetho wamaMede namaPhesha ongenakuguquka. Ngokunjalo inkosi Dariyo yayisiloba umbhalo nesiyalezo. uDaniel esekwazi ukuthi umbhalo ulotshiwe, wangena endlini yakhe. Amafasitela ekamelo lakhe ayevulekile
ebhekisa eJerusalema. Waguqa ngamadolo kathathu ngosuku, wakhuleka, wabonga uNkulunkulu wakhe, njengalokho enzile kuqala. Ayesebuthana lawo madoda, amfumana uDaniel ekhuleka, enxusa kuNkulunkulu wakhe. Asondela, akhuluma phambi kwenkosi ngesiyalezo senkosi, athi, asithi ulobile isiyalezo sokuthi yilona lowo ocela nakumuphi uNkulunkulu noma kumuntu ngezinsuku ezingama-30 kuphela kuwe Nkosi. Uyakuphonswa emaphandini wezingonyama na? Inkosi yaphendula yathi, iqinisile leyo nto ngokomthetho wamaMede namaPheshiya ongenakuguquka. Ayesephendula ethi phambi kwenkosi, uDaniel lowo ongowabathunjwa bakwaJuda akakunaki wena Nkosi nesiyalezo silobileyo, kepha uyacela isicelo sakhe kathathu ngosuku. Lapho inkosi izwile lawo mazwi, Cha, besingasakuzwa sesikuzwa manje. Kuyazwakala bazalwane. Yebo, siyakuzwa manje. Mhlambe futhi i-network. All right. Akunankinga. Bengithi ngifuna ukushare i-screen. Let me see ukuthi ngizoshare kahle then ngizongizwa ima ngishare. Kuyazwakala bazalwane. Yebo, kuyazwakala kodwa ngazi ukuthi khona ukudonseka okuthize. Angizwakali manje. Hayi, uyezwakala ma. Network. Okay. Bekhona ongimisayo manje ngingazwakali. Naye nje siyifundayo bazalwane ukuthi uDaniel inkosi ibeke umthetho engeke siyafunda la kuMateyu chapter 6. Ayokho besilandele impela. Inkosi ibeka umthetho ukuthi akungakhulekwa futhi ingacelwa lutho ngisho nakumuntu kuze kuphele inyanga ephelele 30 days. Yabo. And lana bazalwane lokhu bakwenze ngenhloso yokuthi bafake uDaniel enkingeni. And njengoba sibuka nje bazalwane lento yamangalisa ngoba ngifuna sibone ukuthi lento izoyiphinda kanjani. Bayenze ukuthi bafake uDaniel enkingeni lento. Lo mthetho lo yize usezweni lonke kodwa umuntu oyitarget yalo mthetho uyedwa nguDaniel okhonza uNkulunkulu odala izulu nomhlaba. Woye umuntu oyitarget, but wonke umuntu uyawubona umthetho, wonke umuntu ushawele lo mthetho. But itarget ngubani? nguDaniel. Inhloso ukuthini? Ukuxabanisa uDaniel nenkosi. Ukuthi inkosi yagcina usayina lo mthetho, yathi hayi umthetho kumhlaba wonke lo obuswa inkosi. Now bazalwane uDaniel lithi iBhayibhile uma ngaba sibone kahle lapha kuverse 10 kuthi uDaniel esezwile ukuthi umthetho sowubekiwe. Lithi iBhayibhile alisho ukuthi esezwile hayi uDaniel wathola indawo yokucasha, hayi cha, noma wamancane ngokukhuleka. Lithi iBhayibhile wakhuleka uDaniel
njengoba bevame ukwenza seyize lo nto iyasichaza ukuthi wakhuleka kanjani bese iyasitshena futhi ukuthi ngale ndlela ebejwayele ukwenza ngayo. Ngamanye amazwi akashintshanga indlela akhonza ngayo uNkulunkulu uDaniel njengoba sekunalesi simo salomthetho othi akungenziwa lokhu. Seyibona le nto bazalwane. Now into eyenzakalayo kuyaqhutshwa seyizwile ukuthi umthetho ubusithini. Uthe umthetho umuntu angawulandeli lo mthetho lona uphonswa ey'ngonyameni. And ngempela maseyenza kanje uDaniel isiphetho uDaniel ugcina enze njani bazalwane? Naku usey'ngonyameni. Waphonsa uDaniel ey'ngonyameni. Naku bazalwane ngicela ukuthi ngibuze ngicela unmute siwukhiphe umute-ke siphendule. Kubeke umthetho kule ndawo uDaniel ahlala kuyona. Ubekwe inkosi, the highest authority lapho. Kufana nokuthi umongameli lana asayine umthetho othile ngempela uphasi kulowo mthetho. And uDaniel akawulandeli lo mthetho. Umbuzo wami nani bazalwane, ingaba uDaniel waye wrong noma waye right? Ngicela siphendule mhlawumbe kanje. Bazalwane nize khona? Yebo Sikhona. Ningasabaza lokuphendula. Umuntu akasho nje lokho akucabangayo. U-wrong, u-right. right. Okay, abanye abazalwane bathi u-right. Bakhona abasho into ehlukile. Mina ngibona ukuthi ngokomthetho uDaniel is against the law, so wrong. U-wrong ngokomthetho. Yeah. Yes. Yebo. Okay, bazalwane. Yebo, Ngoba mhlawumbe nencwadi- aqhubeka. Ngoba nencwadi engcwele iyasho ukuthi asiwahloniphe amakhosi. All right, okay. Okay. Now la bengivela siye khona. Omunye uthi hayi u-right, omunye uthi hayi u-wrong ngoba kuthiwa lencwadi engcwele iyasho ukuthi asiwahloniphe amakhosi. Kulona othi u-right uDaniel. Siyenze asiyene kuncwadi yamaRoma chapter 13. Singaphendula sithini asithi mhlawumbe sithi u-right. Siphendula sithini ke la kule ncwadi yamaRoma chapter 13. Uverse bani? NamaRoma chapter 13. Sifuna nje uverse 1 no 2. Verse 1. Akube yilona lo azithobe phansi kwamandla ombuso, ngokuba akukho mandla ombuso angaveli kuNkulunkulu. Lawa akhona amiswe uNkulunkulu. Verse 2. Ngakho-ke omelana namandla ombuso umelana nesimiso sikaNkulunkulu, kepha abamelana nakho bayakwamukeliswa ukulahlwa. Amen. Nabazalwane. Yazi into ezingise ngawa ngiyacabanga nje ukuthi izwi kaNkulunkulu limnando la lijulile. Yazi masifundiswa kaNkulunkulu alithi izwi lihlangisa njengezwi zikaNkulunkulu. Ngoba lidinga ukuthi nomqondo ujule impela. uDaniel kubeka umthetho wenza into wrong. Kubeka umthetho wenza into angasho wenza into wrong kodwa akayenzi lento ekhulunywa ngomthetho. Now ngabuza ukuthi ngabe u-right no-wrong. Saphendula ke bazalwane. Now ivesi nali liyasho ukuthi lana abaphansi kwembuso ngoba yonke imibuso njalo siyayifunda sonke siyayizwa. Kuthiwa futhi umuntu onqabayo lamandla ombuso uyibizela ukulahlwa. Now bazalwane siyazi ukuthi mhlawumbe angathi siyazi masicabanga ukuthi uDaniel uyolahlwa mhlawumbe masibuka nje. Hayi mina ngiboni kanjalo. Asiboni kanjalo. Okay. Now bazalwane yini ezenza ukuthi uDaniel angalahlwa kodwa masibuka la kumaRoma chapter 13 kuba ngathi wenza into opposite nalento ebhaliwe. Now
nayi impendulo bazalwane, nayi into ebengisibuka, ingakho bengithanda ngibuze ukuze imiqondo yethu icabange le nto. Lana kumaRoma chapter 13 siyachaziselwa kahle ukuthi imibuso asiyithobele ngoba imibuso ibekwe ubani? uNkulunkulu. uNkulunkulu, angisho kunjalo bazalwane. uNkulunkulu. Yebo. Now ake ngibuze-ke, ngubani ofanelwe ukuthotshelwa kakhulu phakathi kombeki nobekiwe? Kuyazwakala Umbeki. bazalwane? Ngumbeki. Angisho nathi yabona nami ngangisakhula ngiyingane. Ngisakhula ngiyingane, umama wayefike aqashe umuntu ozosigada and then sitshenwe kahle kamhlophe ukuthi asimthobele lo muntu ngoba njengoba bebekiwe la ubekwe i-authority ephezulu engumama wana ekhaya. So umama impela asitshene kanjalo, sazi ukuthi hayi usisi lona osigadayo kumele sithini, simthobele impela. Uyabona nje, siyazi ukuthi hayi futhi cha, uma ngaba uke wasiceba wathi asilalelanga mhlambe emini ngokuthile esikwenzile, induku yangena nje, sesiyazi. Sobe simthobela kakhulu ngoba uthole i-authority. Asimthobeli ngoba ehlakaniphile ngoba ngabe kutheni, simthobela ngoba kuna-authority ayitholile kumama. Kodwa ngisho ngiyingane ngangisazi ukuthi usisi mayikhuluma into ephambene kunento ekhulunywe kumama akumele ngimthobele. Leyo nto angifundanga nayo yodwa incwadi, ngiyingane encane. Yabo, ngiyambona ngiyakwazi ukumbona usisi mayiphambuke. Ngezinye izikhathi kwake kwenzeka ukuthi ngingasho ukuthi kanjani, kodwa kwake kwenzeka lana ngibona ukuthi cha angikwazi ukumlalela, mhlambe enza into athi ngingasho. Uyabo, lapho umthetho ubekile athi ngingakusho, ngingamcebi noma ngakusho lokhu, but ngiyazi ukuthi mase ukuthi yena uphikisana nombeki ebekiwe, mina kumele ngithobele umbeki ngaphezu kobekiwe. Kuyazakala bazalwane. So ngisho noba iBhayibheli liyasho ukuthi asithobele imibuso, kodwa ayisho ukuthi asiyithobele ukudlula uNkulunkulu. Now othi ngiveze isibonelo salento esiyikhulumayo. Asele incwadi yezenzo, incwadi yezenzo chapter 4. Ayibabekela umthetho futhi. Zenzo chapter 4 verse 19. Sesifikile. Okay, verse Yebo. 18 no 19. Verse 18 no 19. In fact, ngicela sifunde from verse 18 to 20. Yebo kanjalo. Kuzenzo 4. Base bebabiza babayala ngokuthi bangakhulumi, bangafundisi nakanye ngegama likaJesu. Kepha oPetru noJohane baphendula bathi kubo, nqumani nina ukuba kulungile yini ebusweni bukaNkulunkulu ukulalela nina kunoNkulunkulu. Verse 20. Ngokuba thina asinakuyeka ukukhuluma ngalokho esikubonileyo nesikuzwileyo. Bazalwane, mawufuna mhlambe just senze ama-notes asiya kulona leli verse. Mawuya kuncwadi kaMateyu 23 uverse 1, ufunda kuverse 1 ya kuverse 3. Uyasho uJesu ukuthi laba abafarisi laba nama-scribes bahlala esihlalweni sikaMoses. Israyeli uMoses kwawuyena owayikhipha umthetho wonke, umthetho wezenkolo nomthetho wezembusazwe. So wayewumthetho nje. Now uthi uJesu kubona abafarisi nama-scribe bahlala kwisihlalo sikaMose, lokho abakushoyo kwenzeni. Usho kanjalo, yabona leyo nto. But naku manje kutholakala besho into bethi ningakhulumi ngegama likaJesu. Bathi bona ukuthi silalele nina noma uNkulunkulu ngicela ninqumeni nina. Ithi nina enizositshela ukuphi okulungile. Yabo, kodwa thina asinako ukuthula, singakhulumi ngalento esizibonile. Now asibuke uchapter 5 kuverse 29. Sibone ukuthi ekugcineni uthini uPetru. Kezenzo yebo. Thini uPetru. 5 verse 29.
Uvespa. Chapter 5 uverse 29. Izenza. Yebo. Oh. Kepha uPetru nabapostoli baphendula bathi, simele ukulalela uNkulunkulu kunabantu. Sebeshumayelile lento ekhuluma kuverse 20 bethi asinako ukuthula. Bayenzile ngempela bathulanga baqhubekile bashumayela. Bayafunda ningakhuluma leli gama. Cha. Aniyitholanga kahle. Kumele silalele uNkulunkulu kunabantu. Makufika la umuntu ngisho ebekwe esikhundleni ekhuluma into ephambene nekaNkulunkulu umbeki. Kumele silalele uNkulunkulu kunabantu. Seyizona bazalwane, ngiyafisa ukuthi lento siyithole ngendlela emangalisayo. Ngoba uyabona manje njengomhlaba uqhubeka. Sizithola bazalwane sime la khona izindlela. We are standing at the parting of the ways. Umhlaba isikhathi siyasiqhubeka. Izimiso zalomhlaba esiphila kuona zisuka kakhulu kwizimiso zikaNkulunkulu. Futhi kungekudala sizozithola sisezimeni la kumele sikhethe phakathi kokuthini silalele umbuso noma silalele uNkulunkulu. Kodwa singesikwazi ukwenza kokubili. Manje mayengasicacelanga lento manje sozibona sisenze iphutha. ODaniel naboPetro beyithola lento. Angithi siqale bazalwane lapha kumaHebheru 11 ukuthi lento lena njengoba uNkulunkulu ekhethe ukuyiloba la kuncwadi. Yabona njengoba ngiyeza mhlawumbe ukuthi yenzeka kuncwadi kaDaniel kuphela. uDaniel wenza iphutha kodwa uNkulunkulu wamthethelela sesibonelo kanjalo. Kodwa manje ukuthi uNkulunkulu aphinde futhi azoyincoma lento ngomoya oyingcwele ngoba phela iBhayibheli lonke siyithola ngomoya oyingcwele. Umoya oyingcwele lento uyayincoma uthi lento ayisenza nguDaniel ilungile ukuthi uDaniel ngokholo wavimba imilomo yezingonyama. Seyibona bazalwane. And ukuthi ayisibonelo sokuthi ukholo lusebenza kanjani. Nabazalwane nathi masiyithola sisezimeni ezikanje la kunomthetho obekiwe. Lana umbuso uthenzana okuthile kodwa uNkulunkulu uthenzana okuthile. uNkulunkulu bazalwane asikwazi ukuthi singamlaleli ngenxa yokuthi sithi hayi asimlaleli umbuso. Angithembi ukuthi yazwakala lento bazalwane ngoba ngicabanga ukuthi ngempela mangithi ngendlela uNkulunkulu asibekela yona ngayo manje ilula impela kakhulukazi ukuqonda ukuthi umuntu ofanele ukuhlonishwa ngumbeki ngaphezulu komuntu obekiwe. Lokho nje kucacile. Siyabona leyo nto. So makufika la obekiwe uphikisana nombeki asikwazi ukuthi hayi ngoba kunelizwi laliphumeke kuyena umbeki ukuthi ake simhloniphe lo muntu asiqhubeke simlandela. Asikwazi ngoba siyazi ukuthi simlandela sihlonipha ngoba ubekwe ngumbeki. Mase yena edisrespecta umbeki sima lapho nathi sithi hayi ndoda siyaxolisa. Awunqume nawe ukuthi ingaba kumele ngaba silalele wena noma kumele ngaba silalele uNkulunkulu okubekile. Nquma wena njengoba besho phela. So I hope le point bazalwane iclear. Igcwele nje eBhayibhelini lonke. Nama siyikhumbula naku chapter 3 uNebukadnezar lento yenza kuDarius manje. No Nebukadnezar wayenzile sayakhumbula yenza bazalwane Nebukadnezar evuthisa umlilo isithande somlilo esimangalisayo. Seyibona leyo nto. Yeah. Abese abeke umthetho. Yabo ngoba ithi iBhayibheli i-decree umthetho. Ukuthi mhla lapho nizwa khona lamacilongo nalezi ezibethayo zonke inhlobo zezinto zomculo. Mele nishone phansi nikhothame kulesithombe. Kodwa abe umbeki obeke uNebukadnezar uthe yena ningakhothami ezithombeni. Bayithola manje abantwana baNkulunkulu basesimele esinzima senzani. Ngathi ngiyababuka. Bathi hayi kodwa ngeke sikwazi ukuthi silalele umuntu obekiwe. Futhi babeyifunda incwadi kaJeremiah. Mawufunda incwadi kaJeremiah iBhayibheli liyasho likuphinda-phinda ukuthi le nkosi leyaseningizimu iningizimu kambe yi-south. Kambe yini inkosi yasemsamo inorth ngoba lokhu ibiza inkosi yasemsamo, king of the north.
iBabylon uthi ibekwe uNkulunkulu. Ingakho namakhosi aseSirayeli abhubha kuze kwabhubha ngisho nenkosi yokugcina uZedekaya ngenxa yokuthi babengalandeli inkosi uNebukadnezar. Yayibe uNkulunkulu lisho njalo ngempela iBhayibheli. Lisho lento uPaul ayikhulumayo. Kodwa makufika la kuthomele bakhethe balalele abantu. Balalela uNkulunkulu. Bathi kungcono singene ngisho emlilweni. Sayibona lo bazalwane, bazalwane. uNkulunkulu asize ngempela makufika lesikhathi. Silalele okukhulunywa uNkulunkulu. Okukhulunywa uNkulunkulu. Sengiyathemba kodwa sizofika kwisikhathi sembuzo. Ake ngidlule kuleli phuzu. Abanye babeyothi hayi ngiyayibona lento kumele silalele uNkulunkulu kodwa siyithinile indaba yenyama. Yabo? Impendulo ibe lula ke mhlambe masibuka isibonelo sika Daniel ukuthi hayi uNkulunkulu uyosindisa nasey'ngonyameni. Siyibona lo nje sibona la kuDaniel. Kodwa uyazi bazalwane akuwona wonke umuntu owenza lento owasindisa ey'ngonyameni noma owasindisa emlilweni. Ngicela sibuyele kumaHebheru 11 siyibone lento. Kuze bazalwane ngempela ingqondo zethu zikulungele lokho okuzayo. Kuza bazalwane inhlekelele emangalisayo. Njengoba ngisho ukuthi yabona manje emhlabeni manje kulonyaka esikona u-2023 sime la kuhlukana khona indlela at the parting of the ways. And bazalwane akusahlehli emuva. Yonke into iyashintsha. Othisha esikolweni abafundise ukutabana. Umuntu abesazi ukuthi lento ngithi ngumKristu uNkulunkulu engimkhonza akayifuni lento ngikwazi kanjani ukuthi ngifundise lento engingayifuni. We are at the parting of the ways. Ziningi izinto ezenzakalayo manje bezingekho ekuqaleni. Esezibabeka abantu ngempela esimeni la ukuthi hey kumele umuntu akhethe and akuyona ichoice elula. Kodwa uNkulunkulu uyasiyala manje sikhethe kanjani. Asiyeni lapha kwincwadi yamaRoma. yamaHebheru chapter 11. Ngifisa sibuke ukuthi akuzuke ikhathi ukuthi uNkulunkulu maHebheru chapter 11 siyaqala futhi ku verse 34 la likhuluma nje la bese igcine khona ku verse 34 yebo siqhubeke nayo ke siyoma ku verse 37. Sakhuluma nje amaqhawe okholo abantu abakholwayo na. Verse 34. Ngicela ungiphindele. maHebheru 11 verse 34 kuya ku verse 37. Hebrews lapha esikhona nje. Verse 34. Bacima amandla omlilo. Baphepha osikweni lwenkemba. Baphiwa amandla ebuthakathakeni. Baba yiziqhwaga empini. Baxosha izimpi zabezizwe. Abesifazane bamukeliswa abafileyo babo bevusiwe. Abanye bahlushwa. Kabavuma ukukhululwa ukuze bathole ukuvuka okuhle. Abanye balwa ngokujivazwa nokushaywa. Yebo, nokuboshwa nokufakwa etilongweni. Bakhandwa ngamatshe. Banqunywa ngesaha. Balingwa. Babulawa ngenkemba. Bazulazula bembethe izikhumba zezimvu nezezimbuzi. Beswela. Behlushwa. Bephathwa kabi. Amen. Bazalwane uyabona uNkulunkulu uyasithanda. Ayiphinde lo yazi uNkulunkulu nami angimangazi. Hey uNkulunkulu lungile. Uqale uNkulunkulu asinikeze izibonelo zabantu ebenza izimangalisayo ngokholo. Siyibona leyo nto labantu sibabona abazalwane besenza izinto ngempela ezimangalisayo. Uyabona kusukela kubo labantu abaliyo bamisa imilomo ezigonyama
bangena emlilweni abashi siyabona leyo nto oMose kuvuleka ulwandle zonke lezi uNkulunkulu ayibalile la kuncwadi emaHebrew chapter 11 ezizimangaliso ezinhle ezenzakalayo kodwa uNkulunkulu aqale ke manje ku verse 35 abale ngisho futhi nomama ingane yakhe eyavuswa ekufeni ngokholo abese uNkulunkulu manje kube khona ishift uthi ngalolu kholo olufanayo futhi kukhona kodwa abanye engenzanga ngalo ndlela ukuthi izigwinyama zibisi kodwa bababulala kodwa bahlushwa abanye yaze mawufundwa ukuthi abanye banqunywa ngesaha siyayizwa lento abazalwane bakhandwa ngamatshe balingwa babulawa ngenkemba bazulazula bembethe izikhumba zezimvu nezezimbuzi beswela behlushwa bephatha kabi ngani ngokholo la ngikhuluma ngoIsaya mayekhuluma ngomuntu owanqunywa ngesaha uIsaya ngesikhathi uqala ukubusa inkosi uManase uIsaya waliphakamisa ilizwi lakhe ithi inkosi mayishaya imithetho engahambiselani nemithetho kaNkulunkulu inkosi angisho ngishaya imithetho akhuluma uIsaya in protest athi lento inkosi eyenzayo ihambiselana nomthetho kaNkulunkulu inkosi yayicasula kuthiwa yamfaka esigqobeni isho kanjalo mawufunda iHebrew tradition ukuthi bamfaka esigqobeni esingenalutho ngaphakathi bamfaka phakathi yabona nje isihlahla lesithi basikile la ngaphakathi akunalutho bamfaka phakathi la ngene isaha balibona igazi seliphalala liloke liphuma kancane kancane babona amathumbu bakuhlukanisa phakathi nendawo kaNkulunkulu ngokholo kuba wathi angeke sikwazi ukuthobela obekiwe kunombeki siyawazi umthetho kaMbeki mase kufika la umuntu ephambuke esoya kumthetho kaMbeki sikhuluma iqiniso akukho kanje futhi imphumelo ukuthi kuzokwenzakalani masingawulandeli lo mthetho lowo sishiyela kuNkulunkulu sebe lombazalwane uNkulunkulu eyivala ingonyama mayithanda yadedela njengoba besho abafana bangamaHebrew lapho esithandeni somlilo phambi ukuthi bangene bathi ngisho noba akasindisanga kulomlilo kukuyena uNkulunkulu siyasindisa noba akasindisi thina akona umsebenzi wethu thina ukulandela uNkulunkulu akithi sesifile nya angisisho kanjalo ukuthi sifile lisho kanjalo bazalwane neBhayibheli encwadi kwabaseKolose chapter 3 kusela ku verse 1 liyasho ukuthi bazalwane asithande izinto zaphezulu la inkosi yethu uJesu ikhona siyayibona leyo nto ebese ithi ngoba phela nifile nempilo yenu ifihliwe uKristu Jesu kuNkulunkulu ithi mhlake uJesu ebuya ngenkazimulo uthi nani ngiyakukhazimulisa kunye naye siyibona lento bazalwane so sifile thina umuntu ofile uvumela ukulawulwa ngumoya kaNkulunkulu yabo bazalwane nayo leshaya kakhulu ukukhuluma iqiniso singamaKristu yabona manje sifike kwisizukulwane samaKristu afuna ubuKristu obumnandi obunambuthekayo hayi ubuKristu beqiniso sikisizukulwane samaKristu afuna ukulandela makulandeleka sezwe nombazalwane bangafuni ukumlandela uJesu ngisho nala kuvuza khona igazi ngoba phela masiphethe isiphambano njengoba uJesu umuntu ofuna ungilandela noba ngubani kodwa akayidele yena athola isiphambano indlela engiyikhumbulayo mina bazalwane uJesu wayeloku evuza igazi eya eGolgotha la uJesu ayebethele khona eloku inegazi kodwa singamaKristu angayifundi leyo ndlela singamaKristu bazalwane angafuni into ebuhlungu seyizwa leyo nto ngicela kunento engicela siyifunde yazi uNkulunkulu ayifakayo manje enhliziyweni yami asike sihambe siye kuncwadi kaPetru into engicela siyibuke bazalwane kwamanje uNkulunkulu ufisa abantu abasilungele lesikhathi esizayo sizakona esikhathini esinzima impela incwadi yaPetru oqala Petru oqala sesifikile chapter ba Petru oqala chapter 4 sofunda nje bazalwane chapter ba
chapter 4. Yeah. Chapter 4. Ngizocela sifunde verse 1. Verse 1 nje kuphela. Verse 1. Njengoba uKristu wahlupheka enyameni, hlomani nani ukuqonda okunjalo. Ngokuba ohluphekile enyameni uyekile ukona. Bazalwane. Ngiyazi ukuthi vele leli verse masilifunda abantu abaningi baye bangalithola, angazi nasi yalithola yini. Kuthiwa uKristu Jesu njengoba ehluphekile enyameni. Kuthiwa nani hlomani ukuqonda okunjalo. Kahle kahle uma uthatha directly nge-original ithi hlomani ngomqondo onjalo. Siyibona leyo nto? Umqondo onjani na? Umqondo wokuhlupheka. Ithi hlomani ngomqondo wokuhlupheka. Bese isitshela ukuthi ngobani? Ithi ngoba osehluphekile uyekile ukona. Indlela yokuhlukana nesono. Indlela yokuhlukana bazalwane nokona kwamhla uNkulunkulu. Ukuthi ngihlome ngengqondo ethi kungcono ukuthi kwenzeke noba yini kumina kunokuthi ngichezuke entandeni kaNkulunkulu. Siyibona leyo nto bazalwane? Futhi yayithi iBhayibheli lithi belingayisho belingayibeka ngendlela eziningi lithi hayi ibani nalo mqondo yabo belingayisho kodwa lithi manje hlomani. Umuntu ohlomile siyazi umuntu onjani? Umuntu o-armed. Lithi nge-English arm yourselves also with the same mind. Umuntu ohlomile bazalwane umuntu oyingozi. Yabona uJesu wayeyingozi embusweni kaSathane ngoba wayehlomile kakhulu. Yini ayimenza ukuthi ahlome? Yingoba uJesu wayelindele noba yini. Waseyifile wayelindele ukuthi noba ngenzekani kumina as long as ngisentandweni kaBaba. Wabona umuntu onjalo uhlomile futhi uyingozi. Thina singabaningi nje uSathane uyabuka hle. Ngoba sihlomanga. Yini singahlomi? Sithanda into ezilula, sifuna indlela elula. Asihlomanga ngomqondo ukuthi hayi njengomKristu I can suffer at any time. Siyibona leyo nto. Nomphostoli Paulo wayingozi kakhulu. Yingakho makukhishwa amadimoni mafunda incwadi ezenzo chapter 19 kufika abafana bomnye umpristi amasango bathi amadodana kaSkiva bawu7 bathi bakhipha amadimoni abala abantu ababili ababesabayo kakhulu. Bathi uJesu siyamazi, umpostoli uPaul siyamazi, ningobani nini? Amadimoni abashaya abafana abashaya. Eyibona leyo nto. Kodwa ngangibuza ukuthi indaba kubala labantu. Ngabe sengibona sengifunda nje ngempilo yakhe uPaul ukuthi uPaul wayehlomile ngale ngqondo. Yabo, wayehlomile kakhulu ukuthi yena wayethi akasenampilo. Uthi mina sengibethele noKristu. Akuphili mina. Siyibona bazalwane. Nendlela futhi owafa ngayo umpostoli Paul wafela ivangeli. Okubona ukuthi wayehlomile ohamba empela. Ingaba sihlomile na? Ngaba sihlomile na? Umbuzo yilo bazalwane. Ngoba ziyenzeka njalo ngithi siphila emhlabeni manje othanda ukwabucayi kakhulu. Mhlawumbe umunye asikafiki kule nhlekelele engizokhuluma ngayo manje. Kodwa zikhona izinhlekelele ezincane ezenzekayo ekuphileni kwethu uNkulunkulu asifundisa ngazo, azama ukusilungisisa ngazo. Azama ukusibonisa ngazo ukuthi hey awuhlomanga wena, hloma. Thothi bengenza isibonelo sobantu abangothushale ngiyazi lesi ngoba yinto egcwele manje endini. Hayi nayi i-curriculum kumele uyifundise. Sicela ukuthi-ke ufundise lento esiyenza yona yinto vele into yomthetho. Umuntu uyakhetha-ke manje ukuthi ingaba ngikhetha isisu sami nesey'ngane zami noma ngikhetha ukulandela intando kaNkulunkulu. uNkulunkulu uyakwazi ukuthi umuntu amsize. Uma ngaba mhlambe ngiyenzeka kulo ndawo ukuthi hayi sengidedela ngoba ufuna ukufundisa ukuthi nokuthi. Uyakwazi amsize uNkulunkulu. Umuntu awuthola umunye umsebenzi. Kodwa uNkulunkulu ufuna umuntu othi ngisho noma ngeke angawutholi ngcono ngilambe nokuthi ngichezuke entandeni kaNkulunkulu ongithande kangaka. uNkulunkulu wadela indodana yakhe ukuphela kwakhe. Yahlushwa yafa bazalwane kubuhlungu phambi kwakho uNkulunkulu ebuyile. Imagine ingane yakho igxotshwa ngamatshe phambi kwakho
uthi yabona hey uNkulunkulu bazalwane wasithanda ngendlela emangalisayo kakhulu and umuntu elibona lolu thando lolo uthi ayinkosi kungcono noba kube noba yini abanye kunezimo mhlambe ezinye ezihlukile mhlambe emsebenzini usesikhundleni esiphezulu umphathi wakhe uthi lana ke njengoba isimo sime kanje nakanje kuzomela siqambe amanga sithi bazalwane iBhayibheli lithi umlomo indebe zamanga zisinengiso uNkulunkulu Izaga 12:22 lo umuntu athi ake ngibone ukuthi manje kuze ngijabulise kubasi wami ngizomnenga yini uNkulunkulu mela khethe and bazalwane kubi ukuthi ngilisho leliqiniso kodwa ngizolisho abaningi abantu bakhetha ukunenga uNkulunkulu sibaningi asihlomanga sisabuke mhlambe phela basasazongifuna angisazothola ipromotion angisazothini bazalwane lithi iBhayibheli promotion does not come from the east or the west but it comes from uNkulunkulu amahubo lama ngicabanga chapter 79 verse 1 so zonke lezi zinto bazalwane esiveza ukuthi asihlomanga mali ikhuluma izwi ngabantu baNkulunkulu elisivezelayo istandard ekumele ngabe sesilandela kodwa abantu bahlushwa baze ungazitsheli ngalesa sikhathi sabo Isaya zazingekho ingubo kasekugqoka sekuthungwa esekhona imaterial no-cotton zonke lezo zinto kodwa ngenxa yokuhlupheka abangena kona ukuthi abasebegqoka izikhumba zezimvu nezeyimbuzi kodwa bengakamukeli ukukhululwa ngoba bebefuna uvuko oluhle bazalwane uNkulunkulu athi asiza sihlome uNkulunkulu asiza sihlome ngempela now ngiyafisa ukusho lokhu ngibuka isikhathi sami isikhathi siyangiphelela but ngifisa sikubone lokhu bazalwane uyazi ukuthi kunenhlekelelo uNkulunkulu akhulume ngayo esongena kuyona ayiseni incwadi esambulo mhlambe before sekusambule senincwadi kaMateyu 20:24 incwadi kaMateyu 24 lena ngizoyisheshisa ngisheshisela ukuthi singashawa isikhathi kodwa ngithi akukhulume ngayo ukuze nabanye abazobuka mhlambe okuqoshiwe akwazi ukuthi umuntu aphinde anebuyele ngizoveza izithombe kodwa ama slides so that umuntu ezinye izinto engazikhulumanga akwazi ukubona ezithombeni nokuthi zitholakala kuphi angenze nje kanjalo impela asenincwadi kaMateyu 24 sifundo verse 9 Matthew 24 verse 9 Oh. Lapho-ke bayonikhaphela osizini banibulale niyakuzondwa yizizwe zonke ngenxa yegama lami. Cela ukubuza bazalwane on a serious note, on a very very serious note siyayizwa ukuthi nobani mhlawumbe sisitshela into eseyenzeka into kanje ikazenzeka kuye kenzeke kushushiswa abantu ezindaweni ezithile hayi umhlaba wonke uthi la uJesu niyakuzondwa izizwe zonke ngenxa yegama lakhe uthi sokukhaphela osizini sibulawe lento even nala sime khona ungafunda history yonke ayikenzeki into kanje but into kanje seyiseduze sesike sifunde ngayo bazalwane la kule class mhlawumbe bakhona babengekho ingakho ngifuna ukuveza ukuthi kancane nje la ikhuluma khona ngale ndaba senencwadi esambulo and bazalwane masifunda indawo ezikanje ngezinye izikhathi sesifunde sheshe seqe bakhona baze bafundise nokuthi hayi inshushiso zizofikela abazalwane abathile abangahluthwanga thina abanye singabazalwane bakholwayo sizohlithwa bese abanye kodwa lana isho kanjalo uJesu ukhuluma la nabazalwane abazozonda babulala ngenxa yegama lakhe indaba yokubuya kaJesu iyalandela ikuverse 14 so akabuyi uJesu ungahlushwanga abazalwane sikhohlwe akwenzeki so nguverse 9 before uverse 14
mayikhuluma lapho ngokuphela komhlaba evangeli oloshunyayelwa kumhlaba wonke. All right, ayisenincwadi esambulo bazalwane siyibone le ndaba very quickly ukuthi nathi siya kwisikhathi esifana nesikaDaniel maduzane la umhlaba uzoshaya umthetho and umthetho uzobuphambene nomthetho kaNkulunkulu. Umthetho uzobuphambene nomthetho kaNkulunkulu. Umuntu kuyomela ayikhethele ukuthi wenza kanjani. Sesifike kwisambulo chapter 13. Oh, 13. Ngisalindele ukuthi Oh, mese. uverse bani? Ngizothi ukushesha-ke verse 15. Oh, verse 15. Sanikwa futhi ukuba suphe umfanekiso wesilo umoya, ukuze umfanekiso wesilo ukhulume. Senze futhi ukuba bonke abangakhuleki kumfanekiso wesilo babulawe. Elisibambeni lapho-ke. Bazalwane, lana ikhuluma ngey'ntshushisi zokugcina ezenzela emhlabeni. Uma ufunda kahle incwadi esambulo emva kwaley'ntshushisi uyabuya uJesu. Kuthiwa lana abantu kuzomele bakhuleke kumfanekiso wesilo. Ngifuna siyilandele nje kahle manje ngiyidikhode. Sake sayifunda abafuna mhlawumbe izifundo ey'phelele ngalokhu bazozicela. Kodwa nje ku-verse 15 kuthiwa sanikwa yini uma kuthiwa sanikwa kukhulunywa ngani? Isilo sesibili. Kunezilo ezimbili la kwincwadi esambulo chapter 13 isilo sesibili. Kuthiwa sanikwa ukuba siwuphe umfanekiso wesilo umoya ukuze umfanekiso wesilo ukhulume. Asiphozeni lapho kusho ukuthini lokho? Okokuqala eBhayibhelini isilo sirepresenta ini? Umbuso. Lokho siyakuthola kwincwadi kaDaniel 7 verse 17. Isilo simele ini? Umbuso. Daniel 7 verse 17 lokho. Yabo. Now lesilo sesibili la kwincwadi yesambulo chapter 13 simele umbuso United States of America. Umbuso wase-USA. Nanga ma-identify ngimasho ukuthi ngikuthola kanjani lokho. Uma ufuna ukuyifundela sewedwa uyobuyela nje kule slide lesi kule sithombe bese ubuyele futhi nakulama verse kusukela ku-verse 11 uyoma ku-verse 17 uqhathanise uzobona ukuthi ngempela lokho engikusholo kuyiqiniso. Lesilo lesekhulunywe ngaso ukuthi siphuma emhlabathini simele i-USA. Now kuthiwa i-USA yini ezoyenza bazalwane? Kuthiwa izopha umfanekiso wesilo umoya futhi isizo lomfanekiso wesilo ukuthi ukwazi ukukhuluma. Mawupha into umoya usukuyenzani? Usukuyinikeza ini? Ukuphila. Uyabona? Usukuyiphilisa. Usukuyiphilisa, uyinikeza amandla. Now lesilo lesi USA asigcini lapho ukunikeza umfanekiso wesilo ukuphila kodwa sinikeza futhi negunya lokushaya sesibuka sengenitshena. Kuthiwa sisinikeza negunya lokukhuluma. Na ukukhuluma yini? Ukushaya umthetho. Sifika kanjani kulokho bazalwane? Sakhuluma sayikhuluma lento ukuthi umbuso nombuso akushiwo ukuthi ukhulumile into ingakangeni emthethweni wawo. Yes sithi ukuthi USA ithi kodwa ungekho umthethweni wawo. Cha. Into ukukhuluma kombuso umbuso ukhuluma ngemithetho ewenzayo lo mbuso. Siyabona nobazalwane. Now umfanekiso wesilo yini? Ake ngiveza mhlawumbe islide esisodwa. Ithi lana khona incwadi nje engiyicaphune kuyona Great Controversy page 443. Ngifuna nje lamagama okuqala kuphela laphezulu. Ithi to learn what the image of the beast, to learn what the image is like and how it is to be formed, we must study the characteristics of the beast itself, the papacy. Kuthiwa i-beast noba isilo lesokuqala sasifunde ngaso siyakhumbula sasibona. Yabo ibandla laseRoma, Roman Catholic Church, papacy. Now umfanekiso wesilo into umfanekiso yinto efanayo nalento yangempela. Umfanekiso wesilo ke bazalwane yinto efana neRoman Catholic Church ngendlela yayiyona kuqala. Sakhuluma manje indlela eyona manje. Indlela eyenzeka ngayo iRoman Catholic Church ukuthi kwahlangana ibandla laseRoma nombuso waseRoma. I-result yakuyi-Roman Catholic Church. Ingakho ibandla lalikwazi ukuthuthukisa abantu ngoba ibandla lalisebenzisa amabutho wombuso. So umfanekiso wesilo ukuthi nale eMelika kwenzeka into eyodwa ukuthi amabandla waseMelika
ahlangane abese futhi ahlangane nombuso waseMelika ukuze akwazi ngisho ukushaya umthetho. Seyizona bazalwane, kuthiwa umfanekiso wesilo la uphiwe yiso isilo ukuthi ukwazi ukukhuluma futhi wenze bonke abangakhuleki umfanekiso wesilo ukuthi babulawe. Seyizona bazalwane, so siphiwe amandla okushaya umthetho umfanekiso wesilo. And naye nesicaphulo mhlawumbe esisichazelayo leyo nto angisazosifunda, ngiyadlula nje kusona, kodwa ozosifunda uzoyibona leyo nto esikhuluma ngayo. So umfanekiso wesilo eAmerica. So ngifuna siwulandele kahle uverse 15. So according to verse 15, iAmerica izovumela ukuthi amabandla aseMelika agcine sewengenelela nawo kwizinto zepolitiko noma kwizinto zombusazwe. Okwamanje leyo nto ayivunywanga, kodwa sekuqala kuyenzeka ukuthi iyavuma since kuphethe uDonald Trump, khona into abayikhiphe ukuthi i-Johnson Amendment. Manje amabandla seyavunyelwa ukuthi angene kwezepolitiki noma kwezombusazwe kancane kancane, kuthiwa kuzovuma ukuze kupheleleke bazalwane until ibandla kuyilona elishaya umthetho. Sayizwa leyo nto? And kuthiwa ibandla mase lishaya umthetho lizofuna abantu bakhothame kulo mfanekiso wesilo, lokuhlangana kwebandla nombuso lizofuna abantu bakhothame kubona. And then leqhubeka iBhayibheli, asiqhubekeni bazalwane, kuverse 16 no-17. Selisifunda uverse 16 no-17. Senza futhi ukuba bonke abancane nabakhulu nabacebileyo nabampofu nabakhululekileyo nabayizigqila bazibeke uphawu esandleni sabo sokunene noma ebunzini labo, ukuba angabikho ongathenga nokubathengisa uma engenalo uphawu, igama lesilo noma isibalo segama laso. So kuthi abazalwane sizokwenza wonke umuntu, siyabona la ukuthi akekho umuntu okhishiwe, abancane abakhulu abayigqila abakhululekile abayicebo abampofu wonke umuntu ukuthi athini ayibeke uphawu. Abantu bazoyibeka uphawu, bazoyibekelana uphawu. Uyasitshela uverse 17, bazobesaba ini? Bazobesaba ukuthi abasakwazi ukuthenga nokuthengisa, bazobesaba nokuthi bazobulawa. Sayibona leyo nto bazalwane, ngamanye amazwi bazobesaba ukuthi bazoxoshwa emsebenzini ukuthengisa lo, ukuthengisa ngeskill sakho. Bazobesaba nokuthi futhi abazivunyelwa ukuthi bangene ey'tolo bathenge. Sayibona leyo nto. So umuntu uzobuza umuntu womuntu ukuthi awusophila kanjani pho, hayi kungcono lolu phawu siyibeke lona. Abantu bazolamukela uphawu lwesilo belibhekile, abantu abangahlomanga ngengqondo yokuhlupheka, abantu abangahlomanga. Masingahlomanga bazalwane kuzoyenzeka kanjani? Nabazalwane ngizothi shwi ngoba khuluyana ngophawu lwesilo. Yini uphawu lwesilo? Sasifundile ngakho. Nasinye isicaphulo esikhuluma ngokuthi ukukhuluma kwesizwe, ukushaya kwemthetho. Umuntu eshaya yobuka nje la isithombe museyizifundele yedwa. Now bazalwane ngifake isithombe sale ncwadi, yazi le ncwadi ngiyacela bazalwane, niyayibona esithombeni abangayazi, bakhona bayaziyo, abangayazi bazama ukuthi bayitholele le ncwadi. Le ncwadi cha, yabona kakhulukazi makukhulunywa ngencwadi yesambulo, ikhuluma, yabona nje uNkulunkulu ngempela uyambula impela. Ngoba incwadi yesambulo iphethe i-past, i-history. So le ncwadi izokunikeza leyo history, yabo, iphethe no-present, iyokunikeza leyo present, iphethe futhi no-future uyawuthola la. So bazalwane siyithole le ncwadi, Great Controversy. Na uphawu lwesilo bazalwane sihlala kulona kakhulu, khona la senza isifundo eside sichaza ukuthi yini uphawu lwesilo. Siyazi ukuthi isilo sokuqala ibandla laseRoma, Roman Catholic Church, and bayayisholo bona ukuthi isonto, Sunday, is our mark of authority. Ngoba siyazi ukuthi uNkulunkulu wabeka isabatha okumgqibelo, uPapa wabeka uSunday. So it's not about days, it's about ukuthi ubani omlandelayo. Siyabona lo bazalwane. So yona yodwa into la iRoman Catholic Church ethi nawo uphawu lwethu uyithole nini. So makuthiwa uphawu lwesilo yilo lolu, and futhi namanye amavesi ayafakazela ukuthi ngempela kunjalo bazalwane, kunjalo ukuthi yilona uphawu lwesilo. Now ithi ngikuchaze lokhu, uphawu lwesilo akekho umuntu onalo manje, wonke umuntu ngisho nabantu abakhonza ngesonto manje abanalo uphawu lwesilo. Uphawu lwesilo masifunda la kwincwadi yesambulo,
lizongena mhla kushawa umthetho ukuthi wonke umuntu akagcine isonto. Futhi safunda ukuthi kuzofika kanjani kulo mthetho. And abantu abagcina usuku oluhlukile kunesonto abantu abahlupha umbuso noma imbusazwe. And la abantu lawo kumele bajeziswe. Kuzoqala ijezisi eziningi, kuzomane abantu mhlambe beboshwa bathola amafine, ekugcineni bazoze babulawe ngesibulawo. Nabazalwane, nazi nezinye iy'thombe ngifuna nje siyibone lento ukuthi iseyincwadini zabo, incwadi yamaRoma ngoba le i-catechism, yabo. So yasho ukuthi imithetho yabantu kumele ihlonishwe, kodwa kumele kuhlonishwe leyo mthetho engaphazamisani ne-common good. Lana kuyashiwo ukuthi isonto libalulekile, liyi-common good yabantu. So ukuthi bonke abantu singabahlonipha, religious liberty, ukuthi umuntu abe free ukukholwa ngendlela afunayo, kodwa sikwazi ukuthi simhloniphe uma sekufika kwi-common good. Isho kanjalo sicaphuna. Lesi last stand isonto yi-common good. So mhla kuze kubekwe lo mthetho bazalwana and uzofika ngempela. Ngoba ayikho into ekhulunywa ngizwe kaNkulunkulu kenzeki. Kuyoqala inhlekelele emangalisayo, and lapho umuntu obeseyibona njengoba siyifunda lento, ngiyazi ukuthi bakhona abazalwane yebo bakhonza ngesonto, abanye mhlambe lento ayike abayicaceli kakhulu, ayike abayicaceli kahle, and uNkulunkulu uyabathanda abazalwane bakhe, izingane zakhe. But esifunda uNkulunkulu ufuna ukufaka isitembu ngempela ukuthi lento lena lelisonto leli aliveli kuyena, and lesitembu sizofakeka kakhulu mase isenzeka lento esifunda ngayo ngoba sekuseduze. And umuntu ayibonje lento safunda ngayo and naki isenzeka, hayi cha impela ngiyoba ngiyisiwula ukuthi ngiyaqhubeka nento engafunda ukuthi uNkulunkulu le akayifuni, ngiyoba ngiyisiwula kakhulu. And bazalwane, sekusondele ngendlela emangalisayo. Umbuzo wami nje uthi, ingaba ngempela sinayo yini ingqondo yokuhlupheka? Sihlomile yini ngaleyo ngqondo? Omunye ubuzo nje lesithombe ngisifakeleni la. Ake ngilibeke iqiniso. Yabona bazalwane lento esiyibukela lesigameko se-COVID. Sasivivinywa la. Kadwa siyeke ukuhlangana emabandleni sayeke. Kadwa siyeke ukuthi ngabe kuvuliwe amathaveni kwezinye indawo, bekuvule ezinye, kuvuka iy'tolo, kuvula emsebenzini, kodwa i-COVID itholakala emabandleni kuphela, futhi ngempela salalela sayeka. Kodwa labe lisithi izwi likaNkulunkulu, hayi mina angisho, mina ngiyayifunda kuphela lento, angibhalanga mina, kusho uNkulunkulu. Labe lisithi izwi likaNkulunkulu kumaHebheru 10:25 lithi ningayeki ukuhlangana, kakhulukazi mase nibona usuku lusondele. And enye yezimpawu yosuku ukuthi usuku likaJesu lusondele, lapha kwincwadi kaMateyu 24:7, ngubhubhane ogcwele umhlaba wonke. So uthi uJesu ngamanye amazwi, mase nibona ubhubhane lapho kumele nihlangane even more. Kodwa ngenxa yokuthi besisaba and futhi besitshenwa namanga ukuthi hayi yonke into ekhulunywa bazalwane. Bakhona abazalwane ababuza bathi hayi i-right lento ukuthi bazalwane silalele siyinkolo silalele, kodwa lento umongameli nje mayithi singahlangana asihlangane, mayithi asibuye nje kungathi uNkulunkulu. Bavele abafundisi bathi nanga amaRoma athini, athi asithobeleni bazalwane, asithobeleni. But namhlanje bazalwane uNkulunkulu uyasibonisa ukuthi yebo siyathoba, kodwa asikwazi ukuthoba la umuntu obekiwe into ayikhulumayo iphikisana nale ekhulunywa ngumbeki. Sikwazi ukuthi abantu bahlushwa, basaha, banqunywa ngamasaha, bakhandwa ngamatshe, ukuthi abavumanga ukukhululwa ukuze bathole uvuko oluhle. Bazalwane, lithi iBhayibhile nathi mase sizithola sisesimeni esinjengesimo soDaniel la kushawe umthetho othi akungakhuleka, nathi siyilalele. Futhi uDaniel wayikhuleka in public, wayivula amakhethini namawindi la kushawa umthetho ukuthi asingahlangani, kodwa bithi uNkulunkulu uhlanganani. Umuntu eyikhethela ukuthi lalela baba bazalwane, umuntu eyikhethela impela ukuthi lalela bani, umuntu eyikhethela impela. But njengekushoyo bazalwane, asihlomeni ngalomqondo wokuhlupheka, and iyodwa into bazalwane esizayo ukuthi sihlome ngalomqondo, iyodwa bazalwane. Yabona lesithombe lesi bazalwane, manga sihlale kusona ngempela sijule ngaso, simbuke uJesu, ukuhlushwa kwakhe ngenxa yethu, ukuhlushwa kwakhe uJesu ngenxa yethu,
Uyazi bazalwane, enye into kunezinto eziningi singazitholi. Uyazi ukuthi uJesu bazalwane njengoba wathatha umzimba wokuba umuntu. Akuyena lo umzimba owunawo esisizulwini ngakethu la emhlabeni. Siyayazi leyo nto. And uyazi ukuthi uJesu njengoba ewuthatha lo mzimba wokuba umuntu. uJesu akawuthathanga nje ukuthi abe nawo kwesikhashana esisila emhlabeni. Ngisho namanje uJesu uphethe lo mzimba. Ngoba siyakhumbula evuka wavukisa namanxeba esena lo mzimba. Mase inyuka zithi ingilosi lo Jesu enimbonayo ekhuphuka uyena futhi eniyombona esehla. Siyibona leyo nto. So ngisho namanje uJesu sana lo mzimba. Ngamanye amazwi uNkulunkulu mayinikela ngoJesu bazalwane. Wanikela ngayo owangempela wayenga-acti. uNkulunkulu ngeke aphinde abe naye uJesu ngale ndlela wayinaye ngaye. Wayinaye. Phambi ukuthi anikele ngaye. Siyibona bazalwane. Ucabanga umnikelo onjalo. Ucabanga umnikelo onjalo. uNkulunkulu bazalwane uzidelile kakhulu ngenxa yethu. uJesu uhlupheke kakhulu ngenxa yethu. And bazalwane, into ayishoyo uJesu kuthina uthi manifuna ukungilandela, hlomani nani ngengqondo yokuhlupheka. Hlomani nani ngengqondo yokuhlupheka. Ziningi into esiyifundayo la kulamaklasi esihlangana ngawo ezihlukile. Omunye umuntu uzothi, "Ey, ngiyayizwa lento futhi ngiyayibona ngempela ikhishwe eBhayibhelini." Kodwa manje mawulandela lento uyabona umuntu aqale ukubuka imiphumele kaNkulunkulu. Umsebenzi wenceku noma encekazi kaNkulunkulu ukulandela into ekhulunywa nguNkulunkulu. Phela nje kanjalo. Bazalwane sisize uNkulunkulu sibuke le ndoda eyahlupheka kanje ngenxa yethu. Buka edelelwa isandla sikaPilate. Sithi lona ngimenzeni. Inkosi yezulu yathi ucabange mawubukele kanje ukuthi lo muntu wayime kanje. Inkosi lena. Eyiphi inkosi wayibona la emhlabeni iphathwa kanje? Ukuthi nesithombe sekucaciswa ngoba nje lokhu isithombe nje kuphela. Uma ngawo kakuvela into yangempela besiyobona ebusweni kuJesu njengoba nje sibuka ubuso bakhe besiyobona komile amathe wabantu abanye bemthufela ngenxa yezono zethu. Ngenxa yezono zethu. Kodwa kube khona abantu abangafuni ukuhlupheka kancane ngenxa kaJesu. Sike sizikhetheleni bazalwane. Athi ngivale ngomkhuleko. Ngivale ngomkhuleko sobe sithatha mhlambe imbuzo. Nkosi enothando olumangalisa kakhulu. Siyakubulela ngegazi elachitheka ngenxa yethu elihlambayo Nkosi. Elihlamba noba umuntu ungakanani, noba isono singakanani phakathi kuye, noba sesingene kangakanani. Nkosi ndiyakubulela kakhulu. Ndiyakubulela kakhulu Nkosi ngoba yanje kuyapha kakhulu ithemba ngoba onke amaphutha wethu Nkosi asekhona amandla egazini ukuba asuke ancothuka asuke kuthi. Siyakubulela ngesifundo esiphasona Ntathu nothando. Nkosi ndiyacela kakhulu indlela osithande ngayo iyamangalisa. Ndiyamangala kakhulu. Ndiyacela Nkosi usincede sikuthande. Usincede Nkosi nyani sihlome ngengqondo yokuhlupheka. Ngoba lithi ilizwi lakho xa sihlome kanjalo Nkosi siyayeka ukona. Nasemndenini yethu Nkosi into yenza ukuthi kungahambi kakuhle izinto ngoba sihlomanga. Umuntu xa ehlupheka naye ufuna ukuzibuyisela, ukuretaliate. Zonke nje izinto zibonisa ukuthi asihlomanga. Kanti Nkosi indlela yokholo kuba sihlome ngale ngqondo yokuhlupheka. Nkosi yanje kuyamangalisa kakhulu impilo yakho, indlela ephethe Nkosi isibonakaliso, isibonelo sokuzidela nesokuhlupheka. Sincede nathi Nkosi sihambe emanyathelweni akho. Nangoku Nkosi sizokubonisana ngemibuzo nge-comments. Cela umoya wakho engcwele uhlale Nkosi nathi. Egama likaYesu Kristu siyacela, amen. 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 Singake sithathe bazalwane imibuzo noma ama-comment. uNkulunkulu le ncwadi kaDaniel njengoba sasikhulumile ekuqaleni akayilobanga ukuthi sifunde sithi kwakwenzeke kanje kuqala. Njengoba lisho iBhayibheli incwadi kwabaseKorinte bokuqala chapter 10 verse 11 ukuthi zonke into ezilotshiwe zilotshelwe thina, kakhulukazi thina
esiphila ekugcineni kwesikhathi. So njengoba sibona ubazalwane le nto esenzeka kuDaniel izoziphinda futhi. uJesu eyifakaza iphinda iphinde lencwadi esambulu. Bazalwane ngempela ya sithathe konke lesikutholayo izibonelo zethu lezi. Amen. Yebo sanithatha imibuzo konke. Ngiyanibingelela bazalwane egameni leNkosi yethu Jesu Kristu. Amen. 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 Siyabonga kakhulu ngesifundo. Isifundo sanamhlanje esisenza ukuthi umuntu nomuntu ayibheke ukuthi ngabe ukukholwa kwakho kwakhele phezu kwasiphi isisekelo. Umuntu akwazi ukuyibheka abheke ngempela ukuthi ngabe ngakhele phezu kwesisekelo esinjani. Ngabe siyidwala noma ngakhele phezu komhlabathi nje, isabathi. Lapho ukuthi mangabe kuna izulu kufika izikhukhula siphephuke leso sisekelo leso. Isifundo sanamuhla sengikhumbuza amaHebherukazi lapha eGibhithe ayengababelethisi. Athola umyalelo enkosini ukuthi mangabe abantwana bakwa-Israyeli bethola umfana, mangabe kumuntu uthola ingane yomfana kuthiwa bayibulale leyo ngane. Kepha laba babelethisi bemesaba uNkulunkulu abakwenzanga lokho. Bathi noma sebebuzwa ukuthi kungani lokhu kwenzekile, bathi hayi ukuthi banamandla labantu abantu bakwa-Israyeli banamandla. Sithi siqambe thina siphuthuma bese betholile ingane sebebelethile. Ngaleyo ndlela uNkulunkulu wababusisa lamaHebherukazi. Wabusisa emndenini yawo. Sengisho ukuthi ngikhumbuza lamaHebherukazi lesi sifundo sanamhlanje. Siphinde singikhumbuze omunye umzalwane esikhonza naye osebenza kwa-Home Affairs. Ngesikhathi kuphuma umyalelo ukuthi kushadiswe abobulili ofanayo. Lo mzalwane wanqaba wathi mina ngingumKristu, oyami inkolo ayihambisani nalokho. Kwathiwa akabhala incwadi. Wayibhala incwadi echaza ukuthi yena akanakwazi ukwenza lokho, inkolo yakhe ayivumelani nalokho. Nanamhlanje uyasebenza kwa-Home Affairs futhi akakwenzi lokho ngoba akuhambisani nenkolo yakhe. Ngakho-ke sengathi lokhu sidinga ukukholwa okujulileyo. Sizokho bazalwane ukuthi sikhule size sifinyelele kulazini iqiniso. Ukuthi sikwazi ukugwema izinto ezinjengalezi, sisho nje ngesibindi sithi asikwazi ukulalela okudaliweyo kunomdali. Asikwazi. So sizwa lokho bazalwane. Ngokwethu nje ngeke sikwazi ukwenza, kepha kakhulu kusikhulise. Sengathi kungaba yinto esiyijwayelayo ukuzila ukudla ukuze sikhule. Ngoba ngempela kuya kuyiso lesi sikhathi esishiwo impela laphaya. Isikhathi sophawu siphikelele kusimpela, kunazo zonke iy'nkomba ukuthi siphikelele kulesi sikhathi sophawu.
Sengathi kufika lesi sikhathi sophawu ngempela sibe sesikhulile ekukholweni kwethu.